ngikubingelele ngikwamukele lena ke iMarketing TV igama lami nguTshepo ngokamsimango kanti ke ungangilandela ku Facebook page ethi Marketing Community Network. Njengoba ke amaqembu eyilungiselela isizini ka2020 no2021 iOrlando Pirates ke nalo elinye lamaqembu nalo ke eselulungiselela leyo sizini umdlali wasisiswini u-Austin Muwowo abamsayina ke ezweni lase Zambia adlalela ke lona ke iqembu Inkala FC. Lo mdlali ke uye wazama ukuthi ke athole imidlalo ethizeni ngaphansi kwesandla sika Misho, kodwa ke selokhu nje uMisho ahambile azange ke aphinde athole ke ithuba lokudlala nangesikhathi saka Rulani Mgweni namanje ngesikhathi ke saka Zinbawa. Kanti ke Orlando Pirates ke ihlele ukuthi ke lo mdlali imfake kwi loan. Umuwowo uyowaba ke ifootballer of the season eZambia ngesizini ka2018 no2019. Kanti ke ngongena ku comment section ke uphawule ngalolu daba ukuthi ke wena uyavumelana neOrlando Pirates ukuthi ke umuwowo bamu loan. Ngena comment section ubeke umbono wakho engokhohlwa ke ukuthi ke usubscribe lana ke kwiMarketing TV. Gama lami nguTshepo ngokamsimango Sidibane futhi noma